Good morning to everyone. This is the power of healing with Utabi Ungowe Ketelo. Yo, I'm feeling better today. Nizoibone video yami yayizolo. I wasn't okay. I wasn't okay. So a lot of people ask me, Uguti, what does Ungowe Ketelo mean? I guess it was a simple way of my ancestors saying she is special in her own way. Ungewekethelo means she is special. So mhlambe bebebona indlela engikhule ngayo, you understand, but then that's beside the point. Yeah, today. So ungewekethelo means she is special, guys. Ngicela ukulungisa la, guys. I never said I work for free. I never said I work for free. Mina bakithi bayakhanyiselwa. I did social service time yami a long time ago where I was helping people for free. Ngiyenze kudala leyo ngadlula kuyo because esukhula kuningi okukhulayo akukhuli ukuthi uyandondlobala kuphela but kuningi okukhulayo. So just wanted to mention that, guys, kungabi ne-misunderstanding. Abakithi bayakhanyiselwa ngoba amandla abazowasebenzisa ekusizeni wena ayafana kumuntu obhadalile nongabhadalanga. Amandla abakusiza ngawo uma ubhadalile, it's the very same mandla abakusiza ngawo uma uzofuna ukusizwa for free. Akunamehluko. So I've never said I work for free, guys. So I want to speak relationships to a spiritually gifted child, ne? Ngizoba ne live makule bekhamba iy'nsuku ngizoba ne-live ku-YouTube where I speak about single versus lonely in with a spiritual gifted child. Single versus lonely in a spiritual gifted child. Ngizoyenza phande viki yonke into engizoyisho manje ngizoyichaza kahle kuleyo live. When I met uDaddy, I did say, I promised a lot of people that one day sizongena kimi noDaddy explain about our journey. But when I met uDaddy, we took a year or sahlukaniswa for unyaka so that we could connect in spirit and in emotions. Beke kwelinye ilizwe ngikwelinye ilizwe. Why am I saying this? Ngizoyi-explain ama ngenza leya live. Sometimes, guys, into yabantu abadala, mawucela umuntu, guys, mawucela umuntu kubantu abadala, akwenzeki ngendlela yakho. The problem you guys have is that umuntu uyahamba awunkanyamba, awugogo dumakude, awugogo ntabeni, awubani ayocela umuntu. Bese makangena ku-relationship abe umbali ugugu, usiphiwe, uhlengiwe. Kanjani manje? Nifuna maseni ku-relationship nina nibe yini kanti lesikhathi bowumcela bowumntwana ethonga. Kodwa manje seni ku-relationship sokusebenza wena futhi. Kanjani? So that's a thing. It's not ukuthi spiritually gifted people abanawo ama-relationships abawathole or abawanikiwe amaphaka. Indlela nina enenza ngayo. Mangabe uzohamba uyomcela, hlala kuleyo lane. Akusebenzi lane. If umcele untabeni, akusebenzi lane kantabeni. Akusebenzi lane kantabeni. Ngizoyichaza kodwa masingena ku live. Secondly, awukwazi ukuthi abantu abadala bezukukuphi into efana nawe. Abantu abadala mawungabe ufuna the relationship to work, don't expect into efana nawe, efana umuntu ophiwe njengawe. Yabona mawufunda isebenza, ungatholi umuntu ophiwe njengawe because kuzoba ne-competition yamandla. Kuzoba ne-competition yamandla.
but ngizoyichaza ku-live. All right. So we were separated for a year. Ukuthi sithestwe, guys, in a relationship enabantu abadala phakathi, efaka abantu abadala phakathi, kunama-test athize. You understand? It's not only about intimacy, but kunama-test athize. Yes, we've been through things, we've been through challenges of not understanding each other. But then into ebuyibuye, it's into buyisebenze mhlambe or ingenelele, is the fact that ngahlangana naye ngiwu ungowekhethelo. Angikwazi ukuthi ngivele ngibuyele kuleyo lane yaka ungowekhethelo, because angizange ngihlangane naye nguthabile. But ngizoyichaza. Anyway, today I want to speak about extraordinary spirits in relationships. There are extraordinary spirits in relationships, and until we understand spirituality in terms of gender, sizoba ku-right kuma relationships until we understand the spirituality in terms of gender. This video is going to be long, so if I do cut, ngizobona ukuthi ngenza kanjani, ngizoyenza part 2. And then you will get the full video on YouTube. Guys, there are extraordinary spirits that work in people in relationships. Angithi nakhumbula, okay, asiqalela. Angithi nakhumbula ukuthi I spoke about abantu besifazane abambethwe amakhehla. Ngawahlukanisa lawo makhehla. Angithi ngizoyenza ivideo ngikhulume ngabantu besilisa abambethwe abogogo, ngoba labo gogo bahlukile in terms of behavior, behavior yabo, sorry, bahlukile labo gogo. Ngizoyenza ivideo. So today I want to focus on extraordinary spirits in people. Nizokwazi ukuthi umuntu ozwana naye kahle kahle ibehavior yakhe ichazani, mhlambe naloko mhlambe kuzosiza kuma relationships. Kunento nje kunabantu besifazane nabesilisa. Kunabantu besifazane nabesilisa abanesithunywa seyingane. Ne? 1. Abantu besifazane nabesilisa, ningizwile ngithi male and female, abanesithunywa seyingane. Kubantu besifazane, umuntu wesilisa onesithunywa seyingane, guys, he's very playful. He treats you. Yabona mangabo ufuna umuntu ozokutreata njengeqanda lika Grootman, thola umuntu onesithunywa seyingane emuntwini wesilisa. Mawufuna ukutreatwa like a princess, mawufuna ukuba iqanda ngempela, umuntu onesithunywa seyingane wesilisa treats you like that. That treatment, you know, that playfulness, that cuddling, that ofuna ukuyithola. Guys, isithunywa seyingane asimenezi, asinabumenemene. Sithunywa seyingane masingakufuna sikufuna sakukhipha. Siyakukhipha, asilibe sincenteza, asilibe is umuntu onesithunywa seyingane, isithunywa seyingane siyakukhipha. Ngifuna ningizwe, there's a difference between isithunywa seyingane nomnono or namanono. Amanono is spirit of a late child. Ngizoyichaza. Ngisesisithunywa seyingane. Umuntu onesithunywa seyingane would be playful. They are very childlike. Yabona lento le, yo bantu, isithunywa seyingane okokuqala nje, guys. Sisebenza ngalento. Asihlali nanoma ubani, sisebenza ngalento, sisebenza ngokubekezela. Sisebenza ngozwelo. Awukwazi ukuba nesithunywa seyingane ube nenhliziyo embi, akusebenzi. Ngoba umntwana wena, uba umntwana. So
abantu abaney'thunywa zengane in both male and female, they are very playful, like yabona, like ungazi ukuthi lo uthanda ukuzenza ibhanana, you understand, because of the nature of the spirit they carry. Yazi noma ezokhuluma nawe ngathi ukhuluma nomntwana, noma you literally feel like a baby to them. Umuntu makanesithunywa seyingane. Those people are nurturing. Bayatotosa. You understand? Okay, that's one. Kube nomuntu, ngifuna ningizwe ngegender, ngifuna nimameli imehluko wegender kulezi zinto engisho. Angithi ngithe mina khona umuntu wesifazane nowesilisa oba nesithunywa seyingane. Kube khona umuntu wesifazane onamanono. Nayuzwa ngiyayihlukanisa. Kunomuntu wesifazane onamanono because akuvamisanga ukuthi umuntu wesilisa benamanono. Why gogo usho njalo? Akuvamisanga, akanasibeletho. Umuntu wesilisa uzoba namanono mangabe uhlangane nomuntu wesifazane or kwaba ne-miscarriage, kwaba ne-abortion, amhlala kanjalo amanono. But yilapho siwaklenza khona besayamyekela ngoba amanono awahlali kakhulu emuntwini wesilisa. Akuvamisanga. Umuntu wesilisa ohlelwe amanono azomhlala mangabe ushade noma uganwe umuntu wesifazane oke waba nama-miscarriages nama-abortions. And umuntu wesilisa onamanono, guys, do you remember that movie kaMetsi? Yamkhumbula uMetsi, sike sabukela istory kudala sikakhula kuthiwa uMetsi. U-actor said that way. We understand? Ngesinye isikhathi nizake nibuka umuntu nithi nina udlisiwe kanti uhleliwe amanono walo muntu wesifazane. And now because uhleliwe amanono walo muntu wesifazane, he's going to act like uzoba nkari uTsiriyani. Uzoba ngathi akabhadlanga, uba nkari uTsiriyani lisamutholi fela yazaza nyatseke. Ingoba lo muntu wesifazane wayeluza ingane or wayekhipha ingane lesimo somoya sesihleli kulo muntu wesilisa. Amanono awamhlali naturally umuntu wesilisa. Amanono ahlala, a spirit of amanono sihlala because it's a spirit of a late child. Sihlala kumuntu onesibeletho kakhulu. Ngicela nisihlukanise kanjalo. So lo muntu loyo uba ngathi kumuntu wesilisa uba ngathi ay man ay ngathi it's not make sure. Umuntu ohlelwe amanono. Ungazi ungidawuthe nawe ukuthi ayingathi ngithandana nenye into ke manje la. Ay lokho akubhadlanga kanti no uhlelwe amanono and sometimes uhlelwe amanono wakho. Now bese kuba khona umuntu wesilisa, guys, kube khona umuntu wesilisa ohleli abalozi noma ohamba nabalozi in a relationship, or umuntu wesilisa abalozi akuvamisanga abahlale kumuntu wesifazane, amakhehla kakhulu lawo. And amakhehla are very strict in some things. In some things are very strict. So abalozi abahlali kakhulu ebantwini besifazane. You understand? Kumuntu wesifazane if uhlelwe amakhehla anabalozi, then it's understandable. I've explained this. Now, umuntu wesilisa ohlelwe abalozi uvamise ukuthi abe ngathi confused. Anyaka umqonde nje naye self akazazi. No, those people are not good decision makers. Abantu besilisa abahlalwe abalozi. They act confused, like ungazi ukuthi uhlangahlangene lo muntu, you understand, uyaphuma uyangena uba confused man in decision making, in listening skills, in like kuhlale anyeke uzumthole a straight. Even responses are confusing. We understand. Umuntu wesilisa ohlelwe abalozi in a relationship.
Which one am I missing out? I think those are the three that I feel are extraordinary for me. Which one am I missing out? Guys, as I said ngizoyidiscussa ku-live. As I said ngizoyidiscussa ku-live. Abekho abantu aba-competitive, like abantu abanobugedla. Abantu abasebenza nemithi. They are very competitive, but ngizoyi-explaina kule live yeSingle and Lonely. So you can, once uzozwana nalo muntu, you're always going to be in competition. But ubugedla, it's not extraordinary like abalozi namanono nesithunywa seyingane. There's this thing, guys, that we need to understand. Lay spirit lezi labo gogo esihamba nabo lamakhethe esihamba nabo, they have a certain way of acting out kumuntu depending on that person, that physical person's gender. Kunogogo aba-flamboyant, kunogogo abayishingishane laba abasebenza njalo. Uthola umuntu wesilisa ugude ebhodweni, ugude ekayineni, ugude eklineni, ugude ndise. Kunomehluko kunabo logogo, but I will explain it when I do let video yabo gogo, umuntu wesilisa ombatho ogogo. Kunomuntu wesilisa who's flamboyant. Umthole lo muntu even with uku-actor kwakhe, he does extraordinary stuff. Uba overboard, if I may say that. Uba overboard. If I wanna go to ama transgenders, if you know it, transgender. But I'll explain. Singishiyela, I will explain. So I hope you understand. Sihamba ne-period that takes control sometimes of our bodies and our behavior, and how we that makes out our characters sometimes. So I hope I understand that. I hope I'll come back to explain further and further more, guys. Ask questions if you feel ukuthi, but based on, there are Thursday sessions that I do and are live on YouTube if you have questions. Ngiyabonga.